nakhe ngifisa ukuba ngikusho kunezinto umbuzo kufanele siyibuze wona ukuthi ISilo uzonda amagwala yini inhloso yaso ngokuya enkantolo, sasifuna ukuzuza ini. Siyathola-ke ukuthi okokuqala sasifisa ukuzuza ekuthenini inkantolo ikuthathe njengento engekho ukuqoka komntwana uMisuzulu njengesilo samaZulu, uhulumeni. Nanokuthi okwesibili inkantolo ngokwezathu ayibekayo declare ngokuthi he is the next king of the Zulu nation. So ngifuna ke sibheke ukuthi inkantolo yathini ke yona kulokho na kulezi zinto ezimbili. Eyokuqala inkantolo yathi iyavumelana nesilo uzonda amagwala ekuthenini ngempela akuhambanga kahle uqoka komntwana wesiZulu endlunkulu, kwaba na procedures awalandelwanga ngendlela. Ingakho ke uqokwa kwakhe ukwemukelwa kwakhe uhulumeni kuyinto ekufanele ithathwe njengento engekho futhi engekho okwangempela. Inkantolo ithi-ke cha, asivumi asiphiki thina njengenkantolo asazilutho, kodwa umengameli akabe uyena ozoqoka ithimba elizobhekelela lolo daba lokuthi kwahamba kanjani odabeni lokuqokwa kozongena esihlalweni. Kusho ukuthini ke lokho na? Kusho ukuthi lokho kuqala kokubekwa aside ukhiye la igama elithi recognition, the recognition of the second respondent, which is umntwana wesiZulu, has been set aside. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi esigabeni sikahulumeni umntwana wesiZulu is no longer recognized, akasathathwa njengesilo esigabeni sikahulumeni. Number 2, la ekuthenini inkantolo ithi uRamaphosa akaqoke ithimba elizophenye, ibonakala ishaya into ecokeme uma uqhathanisa nento eyashiwo uMadondo ngesikhathi ethi uMadondo umntwana wesiZulu is the rightful heir, engazange aphenye, ngoba angingafekazange aphenye, kodwa sonke siyayibuza ukuthi wayesephenye manini ekuthenini afike kuleso sinqumo noma kulelo gama alishilo. Now into eyenzakalayo ke njengamanje uPresident uRamaphosa uthumeleke utheke uyasidlulisa isinqumo. Kuzokwenzakalani ke ngaleso sinqumo na? Kusho ukuthi uma inkantolo isimnikeza ilungelo lokuzidlulisa icala, kusho ukuthi leya judgment at the recognition of second respondent umntwana wesiZulu izofrizwa, ayisezukusebenza, kodwa futhi ayizukubulawa, izomiswa. Kusho ukuthi iwupause until ikhishwe i-Supreme Court of Appeal. Now okwesibili nohlangothi lwesilo uzonda amagwala nalo lwenze okufanayo ngomhla ka-16 January khona ePitoli, lafaka nalo amaphepha okudlulisa izingxenye ezithize zesinqumo sejaji. Oqala abameli bengonyama abathe bafuna ukudlulisa ilokhu kwegama lele lashiwo uMadondo, Justice Madondo, mhla ethi umntwana wesiZulu is the rightful heir. Bathi-ke bafuna ukuphosela inselelo lokho ngoba bakuthatha njengento engelona iqiniso. Ngoba abantu abaningi njengamanje sebemi ngalokho ukuthi hayi lasho ijaji ukuthi uyilokhuzana is the rightful heir. So-ke bathi abameli khululekanisa ukuphosela inselelo lokho, sibone-ke ukuthi-ke inkantolo ngenhla yalokho izovumelana noMadondo. So ngombono wami nje angiboni impela ijaji inkantolo engenhla izohambisana naleyo nkulumo leyo yokuthi is the rightful heir. Based on what? Wayesebenzise ini uJudge Madondo ukufinyelela kuleso sinqumo na? Ngoba udaba olwalukhulunywa lapho kwakungelona lwesihlalo, kodwa kwakuwudaba lwencwadi yefa, and inkosi ayisakhethwa ngefa manje. Incwadi yefa isikhethwa ngokomndeni, ukuhlangana umndeni. And secondly, abameli bathi-ke sizodlulisa futhi ingxenye yesibili la kuthiwa khona umengameli wezwe uzoqoka ithimba elizocubungula ngodaba lwesihlalo.
bathi ke bona cha, sifuna nathi ukuthi sibe ingxenye yalokho, sifuna ukuthi angabi nje yedwa ukuthi uzozenzela yena, kodwa akube nama-guidelines acacile ukuze kungenzeki iphutha lokuthi agcine mhlawumbe efaka abantu abazoba obhululu bakhe, abazokwenza lento yena ayifunayo, abazomnikeza umbiko afuna ukuwuzwa, hhayi lo okuyiwo.